Alright, this is my channel, Mthandazi Dlamini. Subscribe. Sizobheka indaba yeloku yesilwane. Bathini dikoloji. Lolo kufishane kahle. Uyakuphupha lele nemuntu la embedeni. Phinde futhi there is something okuyenzayo empilweni yakho nje. Impilo yakho ingahambi kahle. Phinde futhi kukuvilaphise uma unokwenza izinto zakho. Ngibonge ukuhamba kufike lapha eJozi MTN rank ngihambe kahle ngiphatheka kahle futhi ngizofika eThembisa nasePitora eMpangeni naseThekwini nganza wethu uma ngiphumile ngisuke ngayanga kolapha kodwa ngisuke ngisiza nje abantu ngoba bazobafuna ikhombo lami noma ke iwasho zami ngiyahlola esibukweni noma ukude sihlola nge250 uhlola mawukude uyafona sikubhekela into zakho uma uza la ekhaya 100 rand ngiyahlambula futhi nesithunywa sikugeze ube right ngicabanga ukuthi yonke inkinga obhekane nayo singakusiza ukuthi into zakho siziqondise ziphambili kunephupho engalithanda uma uzophupha inyama ebovu eyenkomo ingozi leyo nto leyo because isuke ikhomba ukuthi ngahle kube nesifo ekhaya ungahle kushona ngoba nazi inkomo kahle esiningi ibulewe uma kuzoba nemgcwabo and inkomo ayisali uma kunemgcwabo kahle lesiningi so iphupho elibe kakhulu iphupho inyama lebovu akubukeke uphuphe nenento efana sort of like namathuna into engekho right uphuphe nebhokisi lingene ekhaya akukho kahle lokho kunento enziwa ngabazali noma ke eyisho abantu abadala ukuthi uma ungena ekhaya ngemoto ungangeni reverse ngena forward ekasiningi imoto esikulethe ibhokisi ingene reverse ekhaya so nakho lokungena reverse ekhaya kusuhlola izinto eziningi kulezinto esike sizenze thina kanti sesibiza ukufa sibiza inhlupheko sibiza inkinga ekhaya uma ekhaya bekunomgcwabo makuthi ukungcwatshwa everything besenziswa lapho iyehlanjululwa ithelwe ngomlotha nangamanzi ukuthi kungabe sekuphinde futhi sele linyalimaza lapha ekhaya kubukeni lokho babukela bakhona emakhaya kunye nokunye nizokhomenta nithumele imibuzo ngizoniphendula uma unesithunywa noma unedlozi noma usenza ngabantu abadala akusho ukuthi sale ubheka kona kuphela bheka neminye imisebenzi ongayenza noma ungeke usebenze kamlungu but zama ukuthi uzisebenza wena ungaba nebusiness ungaba everything ungabolekisa ngemali kune ongakwenza nje about business ukuthi ungabuki umsebenzi wamadlozi kuphela ngoba abanye besathi mina ngangena abantu abadala bafuna ngihlale nje kuphela ngigade abantu abeza nemali ngizobahlolela ngibalaphe no ezubhizi iba khona ngoba lento le yenzela ukuthini nima soshonile ingane zakho ngoba lokho akufani ngathini nelifa ukuthi uma sowufile ingane zakho zobe zithola imali ngalokho nebonga umlapho endabuko no zama ukuthi bena business ukwazi ingane zakho zichubeke ziphile nebemndeni nake ngithi imali lo muntu usuke uzona naye ke achubeka nempilo ephambili ithi mina ngumlapho endabuko ngizoshiya umuntu wesifazana uma ngimshiya uzophila kanjani ayikho indlela angaphila ngayo but uma nginema business mina everything ngineyinkomo njengoba nginazo zeplazini kunezimoto mhlawumbe ngiyabekisa amakhumbi or ne business thizeni ekhona nje inkampanyeni like enginayo uzokwazi ukuqhubeka phile ngoba vele into business but lokho the day mina ngishona ngidle emhlabeni ngene boxing sekuphile ngaye kuphele futhi nangami ngicela ukuthi babukela bakhona emakhaya abelaphi bendabuko mabe khona okunye abekwenza uzokwazi ingane zawo esala ngamuva amakhosikazi abo akwazi ukuqhubeka aphile umuntu angabuki ijob eyodwa subscribe uthi Mthandazi Dlamini okunye sokuqhubeka sikhulume nikhumbule ukuyemasontweni niyothandaza ukuye enkonzana kusho ukuthi usuke ukholwa kakhulu but uma esontweni ufike ugcogceke uma enkonzweni isikhathi esiningi uspenda khona umuntu ngathi nje uyavikeleka ngisho kanjani inkosi nibusebukela abakhona emakhaya nani eniphuza phela utshwala niphuze kahle kungaphuzeli futhi emgwaqweni akusho ukuthi nabe ungaphuzi so yakhora no kunabantu abenkonzweni every day akalove January to December but inhliziyo yakhe yimbi uyabona so kuyashiyana ngenza kwethu ukuthi umuntu yena ukhande kanjani futhi ke ukhuliswe kanjani so ke iloko engakusho babona bakhona emakhaya 071 5292 117 kuse kusembukele ngiyabona.